Uyabona ke dokotela okunye njengoba sesikhulume kangaka engifisa ukukwazi. Siyabona ziyakhula kakhulu igameko la othola khona ukuthi ke abalaphi bendabuko ngikhuluma ngezangoma izangoma kakhulukazi saze ngibone ke kubathandazi bathi mangabe benza umsebenzi ukuhamba bayogeza laba bayogeza emfuleni uthola ukuthi bayamuka uthola ukuthi kuba khona nje igameko ezibhlungu ezenzakalayo emfuleni. Womunye wabantu mthandazi uyaye ubonisa abantu bakho lapha kumthandazi Dlamini YouTube channel ungena emanzini njalo njalo. Ngeke ngelinye ilanga siza ukuthi ke umthandazi uhambe wayongena emanzini wangabuya. Alright. Kodwa ke siqale kanje. Dokotela ngifuna ukubheka ukuthi ke kusho ukuthini ukuhamba emanzini. Oqala nje lokho. Engikusho umsakazi kubabukeli manje balaleli nakuwe ukuthi uma uzoya emanzini kuye kube ne reason thize. Okay. Ebanga ukuthi uyofika emanzini. Alright. Emanzini akuyona indawo ongaya kuyo sinoma kanjani. Okay. Kukho nje athi umuntu omlapha indabuko ngibonisa umuntu ogeza emanzini. Ufuna uyogeza emanzini manje ngomuntu othile manje ngisho esithile. Onogcina profit ngendlela ethile. You understand? Ngiyakuzwa. Ukuba ugcine uyofika kuphike emanzini. But elakami side njengomthandazi uma ngiya emanzini njengomuntu ohlambululwa ngamanzi ngisuke ngiyophamisa lesithunywa sami. Uma ngiya khona ngisuke ngiyofaka abantu engibalaphayo noma abantu esengiyobahlambulula ithunywa zabo umsakazi. Alright. Dokotela njengoba ngikubekile eqaleni ukuthi ziningi igameko esizibonayo ezanda eyithinta abalaphi bendabuko abahamuka nomfula. Kwesinye isikhathi bamuke nalabo abantu abathi bazobaletha emanzini. Kwenziwa yini ngokwakho? Msakazi into esengiyibhekile ngayibona ngithe uma ngikhulisa ngalo msebenzi wokulapha noma ukuya emanzini amanzi ahlonishwa. Okay. Sekunabantu abenza ifashion manje nje ubona impilo yamanje isafana nekudala. Okay. Okay. Msakazi uma uzoya emanzini sikhule ukuthi namanje kuyenziwa le nto le. Awulali nemuntu wesifazane. Anilala nanihlangana ekamera. Okay. Or noma wesimame awuhlangana nemuntu wesilisa futhi awuyi uphuzile. Le ndawo enomnikazi wayo iyahlonishwa. Lapha usuke uye because there's something oyidinga lapha njengamandla lefuna angena kuwe asebenze. Ngifuna ngicela ukunqanula mawuthi awuyi uphuzile mhlambe ekhaya kunokhamba sengihabulile nje ngase ngiyahamba kunakhona kunenkinga noma akumele ngize ngidakwe. Akumele uze uye once wahabula because lapha akusiko kini lapha uyakhona. Okay. Lapha ufuna uye uzilile msakazi. Noma ungaya ungadlile it's okay right impela lo. So mina uma ngizoya emanzini ngeke ngiphathe imali ama coins emasiliva. Okay. Ngifike ngiyinikele. Ukuze ukuthi lo mnumzane walala kule ndawo because ungayibuza ukuthi why unikela because le ndawo yakho iclear edungena ematsheni manza kushaya lapha shaphu yakhuleka phuma ehamba. Ungathi uyangena la ube hovo litshe laphezulu kwakho. Uyakubona lo mnumzane la kule ndawo yakhe akadingi umuntu akathandi. But ukuthi ngithelele imali ema coins ngizela ukuthi kungaze ngigcine ngifikisa le ndawo ukuthi kuhle kufuneka negazi. Mhla mina sengishonile umuntu ozemva kwami lapha le ndawo leya akazi ukuthi mina bengibela inkukhu lapha. Lo mnumzane uzofuna igazi manje afika kulele wena lapha. Uyakubona moslow. Afuna bese egcina umuntu ubulela wena manje lapha kuthiwa hayi khona indawo le ayilungi kanje kanti yimina engamosha. Okay. Kungakuthiwa ungayenzi into ejike icaka ekugcineni ubathi umuntu hayi ngabe ngawufuna into ethile lento bathi idla igazi. Ukhohle igazi le elidlayo leli ngeke ngiyofugcina ifuna yini igazi labantu abakho. Okay. Yes. Uyaye ubone ngani ke dokotela ukuthi yabona ke manje oba nginikele ngale mali engake ama coin sekulungileke. Msakazi uma uyakhona uyathandaza. Okay. Njengomuntu wemoya. Kufanele ngiyifile ngaphakathi ngivuka ingathi kuyavumela ukuthi mesengangena phakathi emanzini. Ngiyakubona moslow. Kungawusithi kubantu ngisho even ezayo uma wesimama uma period. Okay. Ungayifaki ijoyini ungayi ekonzweni. Uma period ungangene emanzini. Uma inhliziyo yakho ibhlungu ilimele ungekho ready kahle ungangene emanzini zomosha lo msebenzi lapha akudingeki umuntu enhliziyo ebhlungu kudinga umuntu oya lapha ngoba usuke akhululekile. That's why namhlanje singasakhona ukuthi sibe lo moya wakudala umoya wekwehlelwa uthi ebusuku uphuphe into uvuze into ikhumbule into futhi izenzeke njengoba uyiphuphile because sithi sesiyajubela manje. Mthandazo omunye umuntu uzothi ngibona ngani ngempela mangifike kumlapho wendabuko angitshela ukuthi kumele ngiye emanzini
kusuke kwenze njani lapho iyuphi emele ngikuqaphele ukuthi lo muntu ukhuluma iqiniso lo angihambe ngemanzini Msakazi indlela esihlola ngayo ehlukahlukene. Ikhodi eyashiwo ngumye lapha umlaphi wendabuko lapha uKhehlelezi. Uthi uKhehlelezi kuyadinga ukuthi mhlawumbe after 3 months after 2 months uhambe ucheck impilo because la uhamba khona awazi ufika uthole ini. okay So uma ufika kimi kukhona into efike intshele mina njengemoya ukuthi lo muntu bangakho ufuna ayogezwa. okay But uma ayogezwa ufike gezele kuphi emanzini. okay Yeah, lo muntu ufahla ini isithunzi. Ufakazi baloko lo muntu lokwenzeka ukuthi nokuthi ngikutshele vethu le lento engisho iyenzeka. okay But bese kubuhlungu namhlanje njengami nemlaphi wendabuko. Umuntu wesifazane akagezi phambi kwami, akakhumuli. yebo Umuntu wesimame akagezi phambi kwami njengoba ngimlaphi wendabuko mina akakhumuli. But makukosa kukhula phambi kwami ufuna kube nomngamo. Noma osiswami owesifazane kube nguye omgezisa ukuthi hamba uye lapha emanzini ufike umenzise ukuthi nokuthi mina ngime lapha ekudeni ngoba akufuneki ngibone umzimba womuntu wesifazane. Yabona ingawo ngathi ukulapha kwethu sikhamba kule ngcola phakathi because thina belapha endabuko sesiziveze ukungcola thina yabona umuntu wesimame awumbheki nje uma engculu noma thola umuntu ugula kangakanani uma ubize umuntu wesimame amani akusize uma ngabe umlapha endabuko kufanele khona umuntu wesimame ozwana naye because awukwazi umlapha endabuko ngabe umuntu ozwana naye. Yes. Ushayile udokotela ngicabanga ukuthi sesishaye sezwakala kodwa ke nawe lapha kuma comments ngicabanga ukuthi ungawushiya wakho umbuzo sizwe ukuthi ke uthini mhlambe ngomhlomunye noma ngelinye ilanga sogijima ke siwuphendule ngqo lo mbuzo othinta ke indaba yasemanzini asiphethe dokotela. Msakazi wami ngiyabonga kuba khona lapha namhlanje lapha kule ndawo station. Ngiyabonga ukukhuluma nawe bakhona emakhaya abasibukelako. Kuthi uNkulunkulu ababusise Mr. Golden Voice uNkulunkulu abusise uNkulunkulu abe kunye nabo mina sePhilippe ehlala ngumthandazi bangifela ku 0715292117 073 1044 262. Ngiyabonga msakazi. Please subscribe Mthandazi Dlamini YouTube channel. Press usubscribe utshela abangani bakho nabo batshela abangani babo ukuthi ba press subscribe. Siyabonga.